Kunendoda yasemlazi eThekwini eshiwe ingenandawo yokuhlala emva kokuthi-ke indlu yayo idilizwe. Le ndoda-ke ibisihlale kule ndawo isikhathi esithile, kanti ngokusho kwabantu bendawo ibisakha impilo yayo kancane kancane njengabanye abantu abafuna indawo yokuhlala ngenxa yobunzima bempilo. Kodwa izinto ziguquke ngokushesha ngesikhathi kufika abantu okuthiwa bamele umasipala. Kuthiwa bafike bathi indawo le ndoda-ke ebihlala kuyo ngeyomasipala futhi akuvumelekile ukuthi kwakhiwe khona ngaphandle kwemvume. Abantu bendawo bathi izinto zenzeke ngokushesha kakhulu ngoba ngaphambi kokuba baqonde ukuthi kahle kahle kwenzakalani, indlu ibisivele iqalile ukudilizwa. Emavidweni asabalala ey'nkundleni zokuxhumana kubonakala abantu bemi ngaphandle bebuka lesi sigameko. Abanye bezwakala bekhala kanti abanye bekhononda ngokuthi izinto ey'njena zibuhlungu ngoba umuntu usebenzisa imali yakhe encane ukwakha indawo azolala kuyo. Kanti kukhona nabathi umasipala nawo unayo ilungelo lokuvukela indawo yawo ukuze kungakhiwa ngokungemthetho. Kuze kwanzima emhlabeni, kaze kwanzima ngoba phela lo mfana umZulu uhlala la, umfana osemncane. Nakho bayabhidliza abathi abayifuni indawo eyidayisayo eyisekhoneni komgwaqo. Sifuna ukubona ukuthi uma beqeda la baya yini ekwerekoreni ngoba nje amakhilomitha ambalwa ukufika kuyena loyo kwerekwere odayisayo. Kunekhonteyina esemgaqweni uyifake la sitiyeni. Le ndoda isale ididekile ngoba phela izinto zayo eziningi zisale ngaphandle ngesikhathi indlu idilizwa. Abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana baqala ukuphikisana ngalolu daba. Abanye bathi abantu kufanele baqale baqinisekise ukuthi-ke indawo abayakha kuyo ivumelekile na. Kodwa abanye bathi uhulumeni kufanele aqale esiza abantu ngey'ndawo zokuhlala ngoba abantu abaningi baphoqeleka ukwakha noma ikuphi ngenxa yokuswela. Okushiya abantu abaningi bekhuluma kakhulu ukuthi-ke kuthiwa le ndoda ibisicela isikhathi noma enye indlela-ke yokuxazulula lolu daba, kodwa izinto ayihambanga ngendlela ebifisa ngayo. Kuze kube yimanje abantu sahlukene ngembono ngalokho kwenzekile. Manje umbuzo omkhulu abantu abayibuza wona uthi ingabe umasipala wenza okufanele noma ingabe le ndoda bekufanele inikwe elinye ithuba? Shiya umbono wakho ke mbukeli sibone ukuthi wena ngabe ucabangani ngalolu daba.